uLwesihlanu ngisemsebenzini. Phela kuthina abantu abangenamali iFriday uLwesihlanu. Ake ngireceive i-call from umnganami uNombuso. Athi Chomi, lalela. Ngiyazi ukuthi mina ngihola nge-30, wena uhola nge-15, namhlanje i-30 usuwomile ubroke. Lalela mngani, drinks are on me. Kunganjani namhlanje sihambe siye eklabhini? Ey bafethu ngivumele phezulu ke nami ngumugirls yabona ngizokwazi ukuthi nje siphume yabo sithi ukuba siphuma ama-out. Athi umngane nami kumina lalela ngizocela ukuthi Chomi ugqoke le rogo lakho leli pink owalithenga uhamba nami. Sibe cute nyana man nami ngizogqoka irogo elipink isifaniselane sithi nje ugcoba i-makeup kancanyana nje sibe cute mnganami. Ake ngempela ngivume ke bafethu ngivumelana naye umngane ukuthi okay it's fine siyahamba nami sengi-excited ke bafethu. Mengifike eflatini ngigeze bafethu sengiyayilungiselela phela ngilungiselela ukuya eklabhini. Phela uyazi mangabe uyigirl uye eklabhini kumele ugeze ngeshower eshisayo ukuze kuvuleke amaphosi yabona ukuze mangabe uphuza utshwala buhlale kahle. Ningasho ukuthi lo trick leyo ukuthi nayizwa ngami ukuthi before niye eklabhini kumele ushaye ishower eshisayo impela efudumele ezwakalayo. Ayike bakwethu ngiyalunga ngiyaqoka ngilungisela ukuya eklabhini I'm excited. Ngifake lona lo rogo lele pink ekuthiwa ngiligqoke lihle bafethu isigqebhezana sinemqhewu o2 uyabona ejika le esinqeni lemqhewu. Ngise Uber ke iUber eya eklabhini. UChomi uthethe angimsendele isithombe ngisho ukuthi angibone ukuthi ngigqoke kanjani i-makeup everything is on point. Ayisengimthumelile kuChomi isithombe. Ayingifike ke eklabhini bakwethu hawu uChomi akakafiki. Akekho uNombuso eklabhini. Ngimfonele mngani sengifikile wena ukuphi na? Athi umngane ayikhuleka mngani ngiyabatamela ngiyasondela nje khona manje. Iba uthenga isiphuzo sakho sokuqala esesibili ngizobe sengifikile lapho sesisiphuza ndawonye. Ake bafethu ngilinde Nombuso dololo Nombuso uNombuso belokwethi uyasondela lugcina ucingo lakhe selivaliwe ucingo laNombuso. Sengididekile ke manje into engizoyithini ke bafethu la. Uyabona uDJ uyaqhoma umsindo uyasho la eklabhini. Umculo uyasho understand kumnandi lana yabona inhliziyo yami manje ithi khethethe yabona ukuthi ingqondo yami bese ngiyitshenile ukuthi ngizebe umnandini sekuzomela ukuthi ngigoduke manje ngiphindele emuva. Ngisacabanga lento le ngisayicabanga bakwethu ukuthi ngenze njani ngibize Uber ngigoduke kumele ngenze njani because uNombuso akasatholakala efonini futhi naku kuyaqhubeka kuyahlwa anginayo ngisho nemali yokuthenga ama drinks. Ngithe ngabona uwaiter uqhamuka nesiphuzo esibizayo esidurayo uzosinikeza mina. Ngithi cha sisi angizange mina ngasi-order lesiphuzo akusisona esami mhlawumbe udidekile uphambanisa amatafula. Athi no kunobhuti olapha ekhoneni ohlela lapha ekhoneni uyena okuordelile. Bakwethu ke ngithatha isiphuzo ngivala umlomo ngiyiphuzela isiphuzo ke mina ngigabe nje ngokuthi mase ngifuna ukuhamba ngibize Uber ayami ngiyagoduka. Ake ngicela ukunitshela ukuthi iphuzo zayilokhu zizile yabona sekunalento ukuthi vele nami ngidisappointed ngihleli ngiyedwa umngane akasatholakala efonini asalibamba ucingo iphuzo nje sengiyayiphuzela ngithi indaba yakhe ngizoyikhuluma kusasa ngizomthelekela kahle kusasa umngane. Ake ngicela ukunitshela ukuthi mina nalobhuti sigcine sesihlele etafuleni elilodwa sesiphuza ndawonye. Hayi kube mnandi kodwa kube nento engixakayo ngizizwe ngathi nje ngiyadakwa impela kodwa umuntu nomuntu uyayazi limit yakhe. Mina ngisisona nje intombazane esheshe idakwe. Ngiyayazi limit yami ukuthi okay mase ngifike udrink number bani sengiyaqala ukudakwa. Bengakabi isikhathi sokuthi ngidakwe. Ngizwe ikhanda liyasinda sengidakiwe. But lo bhuti usaloke engixesha utshwala nje kumnandi kuyakhipha. Uyabona eklabhini mangabe kugcwele kuze kwavalwa ngesidudle eminyango bekuloyo vibe kulo situation leyo. Ake mina ngibange ngisabona lutho ukuthi kwenzakalani emva kwalokho. Into nje eyenzakala ngaphaphama ekseni ngiseflatini lami endlini yami ngikhaklishile. Hayibo ngikhakhlishe isidumbu umuntu ubanda mpo mengiphaphama ngiyayibuza ukuthi ihlobo lini lo muntu obanda kangaka. Ilobhuti lo kade ngithengela utshwala mangabe ngithi ngiyasukuma Jess Maria ma ubhuti wabantu amehlo wangqwazulile umlomo ugengelezile uvulekile umlomo kuyacaca ukuthi lo muntu lo ufile ushonile. Hayibo into engizoyithini ke le mangabe ngithi ngiyalunguza ngaphandle windini ngibona imoto yakhe ngquzumela imoto ebizayo ipake eparkingini yami kucaca ukuthi isho ukuthi imoto yalomuntu. Hayi angisakhumbuli lutho ukuthi kwenzakaleni izolo. Ngicela ukunitshela ukuthi
ngibiza amaphoyisa la endlini kunamabhodlela otshwala yabona amabhodlela otshwala mase kuba neglass etshengisa ukuthi bekade kuphuza indoda lana mase kuba futhi neglass aditshengisa ukuthi bekuyiphuzo zomuntu wesifazane. Ngiwabizeke amaphoyisa aphuthume afike. Niyawazi amaphoyisa uma bese kunesidumbu ukuthi agijima kanjani. Agijima mangabe sekuthiwa nje sekukhona oshonile abuza kuqala kushona abangaki. Mangabe amaphoyisa efika kuthathwa i-evidence elendlini, kuthathwa amaglasi, lamaglasi alana esiphuza ngawo, kuthathwa amabhodlela, kuthathwa yonke into kushuthi isini. Lo muntu lo angimazi nokuthi umuntu wakabani. Angazi mina ngigcine sahlele etafuleni angikhumbuli exchange ama numbers, you understand. Ifoni yami icimile vele soloku icime kanje ngalesa sikhathi. Lo muntu ngivule ngivule ephaketheni lakhe ngithola ukuthi kunenqumbi yemali, kunemali eningi, kune ID yakhe, the smart card ID, kune driver's license yakhe. Ake amaphoyisa ke athathwe kumuntu lo oshoniwe, ke amaphoyisa athathwe kumuntu because angimazi nami lo muntu ukuthi ubani. Kushiwo ke kuthiwa usomabhizinisi othizeni lona orana inkampani enkulu, kanjani. Ake ngicela ukuntshela ke ukuthi sekumina kumele ngikhiphe i-statement because umina ngigcine ukuba nalomuntu. Ngisho ukuthi mina angikhumbuli lutho. Ngiyabona kunamabhodlela kuthi kade siphuza la edaningi kodwa mina angikhumbuli lutho. Ngikhumbula nje sise clubini umuntu engilethela ama drinks ngahamba ngayohlala naye etafuleni. So angikhumbuli lutho after that ukuthi kwenzakaleni. Unkosikazi wale ndoda ke usediniwe ukuthi le ndoda biyenzani nezi-F. Umina ke isi-F lo nkosikazi sengibiza ngesi-F athi uyabona nje wena uzokhokha ngalento leyo oyenze kuyise wabantwana bami. Yo unkosikazi udinwe uganunu wabo. Igama lesi-F nje selindize emoyeni liyaqathaka. Nkosi ukuthi ngangilandene emaklabhini Jesu Maria ma. Ngicela ukunitshela ukuthi umngani seloko akatholakali efonini. Ake a few days down the line kufika amaphoyisa azongibopha. Amaphoyisa athi isidumbu sekwenziwe i-autopsy report. Kutholakala ukuthi isidumbu sasidragiwe sase siyacindezelwa sasuffocate. Sho ukuthi mhlawumbe umuntu wazivala ngepillowcase emakhaleni ukuthi singakwazi ukuphefumula isidumbu ngoba nake sidragile saze sashona. Idrug le eyayidrage isidumbu kuthiwa itholakala eglasini yesidumbu. Kunama-fingerprints alendoda eglasini layo mase kuphinda kube nama-fingerprints wami. So amaphoyisa ayangibopha for that ukuthi I am the main suspect, ngiyi-primary suspect kulona lonke lodaba. Jesu Maria ma amanzi iy'nkinga zimbula ingubo zingene, amanzi angenile endlini, angene ayageleza. Hake mangabe ngifika ke ecaleni bafethu kuhanjiwe kwayiwe eklabhini kwatholakala i-footage. Ngiyabonakala e-footage-ini ngiphuma eklabhini, ngiphuma nale ndoda kuwumina o-driver imoto yale ndoda. Kuyabonakala nje like kahle kukliye ngiphuma nale ndoda kuwumina o-driver indoda idakwe inyama phepha. Mina ngihamba nje kahle. Kodwa Nkosi mina why ngingakhumbulanga zonke lezi zinto? Cabanga ngoba mina phela angenziwa ngama blood test ukuthi kutholakala ukuthi ngangidragiwe noma ngangadragwangwa na. Cela ukuntshela ukuthi enkantolo bathi ngisho mina ngilibeka udaba ukuthi no mina ngangi-invite umngani lana ukuthi ngizophuza ama drinks naye. Umngani kwaya ngingasamthola efonini. Enkantolo bathi umngani wakho sekuna 5 days ehlelile e-ICU egula engazazi shona ukuthi ubani igama. Kwama calls or WhatsApp lo sinakhuluma ngawo akuna trace, it's untraceable. Akukho, there is no communication between wena nomngani wakho. Jesu Maria ma kanjani manje because I did communicate nomngani. And okunye 3 days later 2 days later I think kwa accountini yami kwavelane kwaklokha imali u-300,000 engathi le ndoda yayifaka ngalesikhathi sifika ebusuku le mali yasiyaklokha ku-account yami because angikhumbuli sikwenzakalana ngikaze ngiyinike i-account yami le ndoda angazi ukuthi kwenzakalani angikhumbuli lutho imemory mina ngiyikhumbula ngisaseklabhini kuphela
Hhayi-ke ngicela ukunitshela-ke sekushiwo-ke imotive ukuthi mhlampe ngangifuna ukutshotshwa 300,000 wale ndoda bengingafuna ukuthi i-find out afterwards. So bengitshela ngizoyisuffocate mase-ke nje kuthiwa hhayi natural death or ngingabonakali. Amaphoyisa asho kushiwo kukhulunywa into eyinkulu e-court. Nangu nonkosikazi ulethe iy'nkahlankahla zey'nkunzimalanga zamaloya. Ayi bafethu, enkantolo nje kuyacaca ukuthi bonke ubufakazi bubheke kumina. Nommeli wami angitshele athi Sindi, lalela Sindi. Kudala ngaba ummeli, yabona wena la bonke ubufakazi bukhomba wena sisi. Mangabe uthi icala awulenzanga angiphiki, but asikwazi ukukuprova lokho enkantolo uthi icala awulenzanga because bonke ubufakazi bubheke wena. So sisi ngizocela ukuthi uyilungiselele, wena uya ejele. Uya ejele, there is no way ukuthi ungaye ejele. Futhi icala lakhona belisheshiswa, liqulwa speed, liqulwa fast because unkosikazi bekanemali and lo nkosikazi bengathi uspitha umlilo mangabe khuluma, like she was spitting fire. Uyabona isimo sishubile, yabona lo nkosikazi isimo sakhe mangabe ekhuluma udaba lakhe, kwayiwena buza udabuke umbone efika nezingane zakhe, ingane zakhe ezinhle engathi zamabhusmanyana ifana nayo le ndoda. Athi niyayibona le zingane lezi ezincane kanje ayisana baba, lo uthathile ubaba wale zingane. Niyangibona mina kulomuzi lo engihlala kuona isithabathaba somuzi, indoda yami ebikumaintaina konke lokho yangicela ukuthi ngibe housewife, okusho ukuthi intombazane endini uthathe i-education engcono for abantwana bami because my kids kuzomela utha degrade. Uthathe isinkwa emlomeni wabantwana bami, uthathe ikhaya kubantwana bami because kuzomela ukuthi sithengise lo muzi sidegrade because we are not going to afford impilo le ndoda kade sinikeza yona up until ngibuyele einyaweni zami, up until I find my feet. Yabona, I find my ground and ngikwazi ukuthi ngifunde or ngifundise ukuqhuba ibhizinisi lale ndoda or ngifundise ukusebenza. Kodwa ntombazane usithathele yonke into, usiphuce isinkwa kahle kahle. Abangaka abasebenzi abazophelelwa imisebenzi ngoba mina bekade ngingawazi umsebenzi wale ndoda. Asazi ukuthi ithini future yale company, mhlawumbe izontengantenga. Ntombazane uthathela abantu abaningi imisebenzi, uhlukumeze abantu abaningi, bangaka abantu abalimele imphefumulweni, wenze izingane zami zaba yintandane. Athi ntombazane angikhathali, indoda yami ibathanda abafazi, kodwa abafazi abaningi bebedla ngokudla basula umlomo, ibanikeze lama 3,000 ebanikeza wona. Wena wafuna more, wafuna ukuthi ufuna ukuyintshotshela 300,000 mase uyayisula, uyayidelete empilweni ngenxa ya 300,000. Do you know ukuthi indoda yami worth how much ntombazane? Ayintombazane, isenzo sakho singiphulile. Siphule imindeni eminingi, isenzo sakho ungibulele ntombazane ndini. Unkosikazi ukhuluma kanjalo enkantolo sengiyajuluka-ke, yabona, sengiyabona ukuthi yabo isigwebo engizosinikezwa la bazoconsidera zonke lezi zinto, ngizothola isigwebo esishubile, isigwebo esiqinile. Ngicela ukunitshela-ke lapho sengifundile amabhuku because iloya yami ngitshenile ukuthi la ngizoboshwa akukho ukuphunyuka. Sengifundile amabhuku yize icala ngingenalo, sengifundile amabhuku asejele ukuthi how to survive in jail, ithini impilo yasejele. Hake bafethu, lifike ngempela usuku lesigwebo. Ijaji lingigixabeze ngeminingi iminyaka le. Hayi ngibona ukuthi la ngiyophuma sengiyisalukwazi, ngisazobhantinta ngisazobhantinta la. Ake bafethu, emva kokukhishwa kwesigwebo, we understand, sengehliya ngale la passage lo wehlika khona ngeyitebhiso mangabe ukuthi you are convicted. I never thought in my entire life ukuthi ngoke ngihambe kuleli passage. Bakwethu lapho sengifakoza Nkosi ngemuva naseyinyaweni, ngiyicriminal enkulu. I am being charged for murder. I'm being like ngiboshelwe ukuthi ngiboshelwe murder, not ukuthi I'm being charged, ngiboshelwe murder, ngibulele. Hake bafethu, ngifakweke ngafakwa kwenye iveni esabhakhe, yabo lekuvulwa engathi kuvula icontainer, yabo ivulwa ngomshido omkhulu engathi kuvula icontainer. Amaphoyisa amaningi angikakile lana, udaba lwethu lukhulu, kugcwele intatheli ngaphandle ziyakhuluma, useboshiwe-ke obulele umnumzana uMichael, isigwili esikhulu useboshiwe. Bakwethi intatheli zinganani ziyangixhofoza bafethu.
angazi kwangathi ivuleka mhlaba ngingene, yazi ngangifile ngathi ngiyashona laphayana. But on the other side kumele ngidle isibindi ke manje because ngiyaphakathi ekhulukuthe emgulukwidini emkhulu. Mengifika bafethu laphayana sisawe process yabo yokungena ngaphakathi, yabo iprocess usaregister, usanikezwa amathikithi, basakunikeza iuniform, basakukhumulisa. Yazi lo daba lokuthi mufika ejele bakukhulumulise yonke into, bathi squatter. Cabanga uvula umtsintsila phambi kwabanye abantu elayinini, uyawuvula umtsintsila bafuna ukubona qatha kulutho lapha ngaphakathi kuwena kuthiwa squatter. Yibo ngicela ukuntshela ukuthi hayi ngifike ke bafethu ngibhalise yonke into ngihambe ngiyiswe emaselini la ekuhlala khona imgulukudu efana nami. Ngise-maximum, ngisho maximum prison as umuntu okhomithe imeda obulele usomabhizinisi omkhulu, imeda le eplaniwe. Mengifika bafethu ngisahamba emaphasejini asejele, yazi kwangathi kuyabanda engathi sebusika, nazi iboshwa zivelile ngeminyango zibanga umsindo ziyasamkela bafethu. Ayike ngathi mangabe ngifika ngaphakathi eselini ngidla isibaca ngihlinile into engangeneki. Ngifunde incwadi njalo sikumele ufike ubhampa laphayana, ngisho ubulele wena uyimedara, ngisho wena kumele ufike ubhampa laphayana ubonakala nje ukuthi awuhleki nezingane, awuzwile. Mengifika ngaphakathi ke bafethu ngithi ngifika nje kube khona osiyekste kanjani, understand, ufuna ukungithola ukuthi ngiyiliphi ngenzeni ini yabona, ingivelane ngihline nje ngimbuke phansi ngimsuse phansi ngimbeke phezulu, naye ebonela ukuthi ngiqalakatha lo umlomo senguwutsheki seceleni, umlomo ngutsheki seceleni ngudrophile. Lapho ngigundileke emasayidini nje vele ngathi ngighost vele, kanti nobuhle vele angiphiwanga kangako, you understand. Futhi ngalelo langa ngangafanga kwa makeup, ngangena nje ngumina ngiyi-raw. Ake mangabe ngivuka ngakusasa sebengibuza ukuthi lithini icala lami, ngisho ukuthi imeda ngibulaleni ubani. Basake sayibona indabeni lento, wena lesigebengu lesesikuise umuthi omkhulu, understand, bangishayela ihlombe as if ngisebenzile yabona. Yo ngaphakathi I am crushed. Ngaphakathi angisurvive, kodwa ngizama ukuzenza nje into engangeneki, ngizama ukuzenza inkunzi malanga, ngizama ukuzenza nje into engenasikhathi, into ehlezi ihlelele iblomele yodwa lapha ekhoneni. Cela ukuntshela nginasikhathi. Yabona beyangibuza ukuthi uyaqala nokuboshwa, cha ngiqali, ngaqala ukuboshwa ngisayingane juvenile ntontontoni. Lapho ngiqamba amanga abuhlaza cwe because ngifunde encwadini bangipha ama tips ukuthi ngizothi ngangenzeni ngisayingane kanjanjani, how was life as in juvenile. Sengiyiphethe yonke lo information, you understand. Ake lipheleke iviki ngisala ejele. Kuthi nge-second week kufika amaphoyisa ahamba nommeli wami ucela ukuthi ukukhuluma nami. Ummeli wami ufuna ukukhuluma nami, angitshela ukuthi hayi uyaphuma namhlanje ejele, icala sekutholakala ukuthi icala awuzange ulikhomithi. Ngithi kummeli wami yekusento mazani ungadlali ngami, ngiyazi ukuthi ngise-maximum ngiyayidinga ihope but angifuni ihope eyifake. Ayummeli mangilandise ukuthi hayi lalela, yazi kwenzakaleni. Uthema ngabe nje usanda kungena la ejele, kufike omunye ubaba oyinyanga, ubaba ukubheka. Afika ubaba ukubheka asho ukuthi hayi uMichael lo shonile bekade kuyiclient lakhe elikhulu. uMichael bekahamba yena. Shukuthi uMichael is running a very very big company, a construction company. Ku-construction company kufike kube nama-stages. Kuno stage 1, stage 2, bano CIDP intontoni up until stage 9. After that stage, awubusathendarisha sometimes usuyabizwa kuma-tender. Mhlawumbe nibizwe nibe u-3, nibe selected. But between the 3 of you guys, oyedwa wenu uzonikezwa ithenda. Athi ummeli ubaba ukubheka uthi uMichael khona ngoba unenkampani enkulu esidlulile kwi-stage sokubhida. Khona la kade bizwe khona kwamakhampani awu-3. Mangabe kwamakhampani awu-3 na ubaba lo uMichael wafika kubheka ukuthi ucela amqinise nani ukuthi alithole le tender because uyabona ukuthi uyalideserve and le tender leli lizomnikeza ibreak ka5 years enkampanini yakhe nje. Ibreak like lizomlethela imali eningi la idingayo.
achaze kukubheka ukuthi wamnikeza amakhathakhatha wamenzisa zonke izinto ekumele zenziwe ukuthi alithole leli tender. Ayi ngempela ama-results bekhomba khona ukuthi ithenda lizotholwa uyena lo uMichael lo shonile, kodwa bengaka-announcwa ngokusemthethweni. Sho ukuthi aqhubeke kukubheka athi kula mankampani amathathu kwakukhona inkampani eyodwa eyayifuna ngempela le tender ingenzana noma yini. Le nkampani yayithi inkampani eyodwa ayisiyo i-threat, ayisabi, mase kuthi inkampani eyisabayo inkampani kaMichael. Umnikazi wale khampani wafika endumbeni kababa ukubheka, ufika ney'nsizwa zakhe, iy'gebengu zakhe, usethumba umndeni wakhe, iy'ngane zakhe ezu-3 kanye nonkosikazi. Unamawele amabili ubaba ukubheka, maseba nendodana eyodwa kuyiyona indodana yakhe nje, ithemba lakhe, mase kuba amawele amantombazane amabili nonkosikazi. Asho kubaba ukubheka ukuthi iy'gebengu zathumba lo mndeni wakhe zeza nawo endumbeni. Umnikazi wale khampani uJack uyena ofuna ithenda ukuthi lingayi kuMichael. Ufike endumbeni uhamba ney'ngane zakhe kanti nama-security nawo usewathumbile, wavala amagede ukuthi kungangeni muntu la endumbeni. Mekafika uJack avelane ehlisa ibhlukwe phambili kwakhe ubaba ukubheka, athi uyayibona le 45 yami? Ebuza ubaba ukubheka. Ubaba ukubheka asho ukuthi ngalo sikhathi ngase ngithukile ngangiqala ukubona ibhame ey'ngaka ney'gebengu ey'ngaka, lapho le ibhame ey'nkulu ama-AK-47 akhombe ey'nganeni zami, emantombazaneni nasebafaneni nankosikazi, lapho ngiyanqanga. Ayi, athi ubaba ukubheka nkosi yami uyashalaza, ubheka phansi, athi baba ukubheka ngifuna ukuthi uyibuke le 45 yami. uJack utshengisa ubaba ukubheka, umtshengisa i-private party yakhe ukuthi uyayibona ukuthi yinde kangakanani, inkulu kanjani. Ubaba ukubheka eqhaqhazela athi yebo mnomzane, ngiyayibona i-45 yakho inkulu, ithuluzi impela, insizwa impela, indoda emadodeni. Athi lalela-ke ndoda, mangabe ungakwenzi lo engikutshela kona, izokhala emantombazaneni akho la amawele, ikhale ey'nqeni zomfana wakho lolu, ibhobhodlwana lakho leli, insizwa yakho kuyiyona othembe ngayo ukuthi uzele, inkosana yakho, masekhala nankosikazi wakho le 45 yami. Kuzomela ukuthi uyenze yonke into ekutshela yona kubheka. Ukubheka eqhaqhazela athi ngizokwenzana noma yini oyifunayo mnomzane. Nkosi yami, ngicela ungalimazi umndeni wami, ngicela ungalimazi iy'ngane zami, ungalimazi unkosikazi wami, ungalimazi abantwana bami, bayikona konke empilweni yami. Akaqale kuJack akhulume, athi amchazele ukuthi ufuna ithenda leliyana, ufuna le ndoda uMichael aphume ethendeni. Ayi asho-ke nkosi yami ukubheka ngenza noma yini ukuthi aphume nkosi yami, ngingaxova ngisho nomuthi manje. Athi uJack, hey mina nginendaba nemithi yakho la, ngisebenzela mina imithi. Lalela la, uzolalela iplan engizokutshela yona. Uzomfonela uMike uthi khona okubonayo, khona ibhajanyana elingase liphazamisa izinto ukuthi angalitholi leli tender. Uzocela ukuthi eze la, afike la azothatha amakhathakhatha, ayigeze ngala makhathakhatha, awaphuze la makhathakhatha, maseke uya eklabhini. Uzohlangana nentombazane egqoke ingubo ephinki. Le ngubo ephinki inemqhewu emasayidini kuze kuvele iqhezi lezinqa. Le ntombazane izobe ihleli yodwa etafuleni eklabhini. Ahambe ayolala nayo lo ntombazane, alale endlini yayo lo ntombazane, because lo ntombazane loyo is owning iflat. uJack agcizelele asho ukuthi umconvince kubheka ukuthi kumele akwenze lokhu because konke anako ngacrasha down, kuyomela ukuthi alale naleya ntombazane. Impumelelo yakhe ikuleya ntombazane, kumele ambe okhipha amabhadi wonke lawa angaphazamisa, awakhiphele kule ntombazane. Shuthi loya-ke ichaza ukuthi ukubheka by that time bamkidnapha nomndeni wakho wonke, emva kokukhipha amakhathakhatha babavalela somewhere ukuze bangakhulumi iqiniso, babavalela. And then ayike indoda-ke ihambe-ke ithenga ama-drinks eklabhini. Mangabe ithenga ama-drinks eklabhini indoda, uMichael phela wenza njengokusho kubheka ukuthi akasoft nentombazana zama ukungena ngakuyona, ayithenge lama-drinks ayidrage, mase intombazane ahambe nayo aye endlini yayo. Ichazeke loyo ukuthi iplan bekuwukuthi uMike adrage le ntombazane, mangabe seyidragile bafike bona oJack babulale uMike ukuze kusolakale engathi le ntombazane ebulale
uMike ukuze bangasolakali, because if kuwukuthi uyafa uMike kulindele ithenda, i-first suspect kuzoba uyena uJack nalo munye umuntu othola ithenda. Lo munye umuntu othola ithenda ke nje vele besephumile se-out because uJack wenza izinto ezomxabanisa nalabantu abanikeza ithenda. Iqhubekeka iloya ichaza ukuthi wena sho ukuthi the time wena useklabhini ekdraga uJack, wakdraga uJack kanti nabo bazomdraga uJack. By the time nidakiwe nobabili ndiyazela, kwafika isikhathi sokuthi iclub ivalwe, kwakhishwa wonke umuntu eklabhini. Nisele nanoyithu aniboni kwanyaka, aniboni ukuthi kwenzakalana, anazi nokuthi kwenzakalani. Masekhambe wonke umuntu banithatha banifaka emotweni. Nafaka emotweni, imoto yathathwa yayodantshwa lapha efletini lakho. Ichazeke iloyo ukuthi ubabheke ushilo ukuthi le video le i-footage ya-provide enkantolo ubonakala wena udriver imoto yendoda, that was not you. Leyo video leyo was cooked, ibiphekiwe leyo video. Achaze ukubheka ngoba the time bethunjiwe le gebengu besikhuluma yonke into phambi kwakhe over the phone. Achaze ukubheka ukuthi okay, wathi mangabe sendragiwe nafakwe emotweni ngemuva nahanjiswa ke naye efletini lentombazane, balethwa efletini lami, balethwa ke efletini lami. Kuchaza uloya ethi yena ukubheka wathi bathi mangabe sebedragiwe bayiswe efletini lentombazane. Ayilo iqhubeka ichaza ukuthi kwathiwa mangabe sifike efletini lami bafike bacindezela le ndoda ngephilo, bayisuffocate ngephilo, yakwiliza ngisho idragiwe ayikwazi ukwenza lutho yaze yashona. Nami ngidragiwe angizazi nokuthi ngubani, salaliswa lapha esofeni ngakhatlishisa le ndoda, kwaplanta ubufakazi kwachithwa le drug engidrage ngayo indoda ekhishini. Kwaphinde futhi kwabekwa ama-fingerprints ami eglasini nama-fingerprints endoda eglasini, kwabekwa iy'ndebe zendoda eglasini as if biphuza utshwala lapho, kwasekuthelwa isicekwana sotshwala esine-drug. Hey, iqhubekeka iloya isho ukuthi umngani wami lo obese-ICU ubesebenza nazo le gebengu, bezimkhokhela imali enhle, imali enkulu, wakuthengisa umngani wakho efuna imali esebenza nazo. Useyachaza ukuthi umngani wakho bekanama details wakho wonke yasebhenki, uyena wabanikeza ama-banking details, basebona the time befika efletini bebulala ukubheka batransfer imali from kubheka's account beyitransfera kwi-account yakho ukuze kube ngathi wena u-300,000 lo untshontshile wasuyambulala ke uMike. Iqhubekeka iloya ichaza ukuthi umngani wakho njengoba kadelele ICU na bekudokotela ongena laphayana, bekafika mangabe uyafika udokotela afike after udokotela efikile kubonakala amaphepha laphayana, amathishu namathambo o-KFC emgqomeni. Kungayenzi sense, yabona ukuthi kuhlezi kunamathambo, yabona nje kunomaki noma thi udokotela uhambe nawo ama-cardboards, but kunomaki ukuthi kade kudliwa la futhi kudliwa kamnandi. Mhlawumbe kuzotholakala isicucu esincane esiwili noma uzotholakala ithishu ese-KFC. Onesi behlezi beyibuza ukuthi lo muntu okwi-ICU udla kanjani ese-ICU noma bekudla udokotela, understand? Futhi udokotela bekuyena omfakelayo ukudla kwakhe kuma-drips. Only to find ukuthi udokotela bekawa-disconnectile ama-drips lo kudla, bekangafake ama-drips. Ubekamane lo muntu nje eyixhunyelwe imshini kanti umuntu usehotela akekho e-ICU. Futhi udokotela bekasho ukuthi wenza i-test yengqondo lo muntu, ucela ngangena imuntu, abantu bangene ngama-hours la aspecify uyena udokotela ama-hours ukuthi azomgeza nani. Futhi intombazane ngaleso sikhathi ke bekafika onesi bafike bafake i-certain drug edripini yabo eprescribe udokotela eyenza ukuthi intombazane ilali ngalesikhathi lesi onesi beyigeza bangasuspect ukuthi intombazane ayiguli. So ngaphunyuka kanjalo ke ogibeni lomcuphi. Lalela ke ukuthi phela ke walahlelwe khulu ukuthi uJack kade kuyena ishoshovi ekubulaweni kukaMichael. Omunye umuntu udokotela naye walahlekelwe khulu kuthu for icala lokusiza ekubulaleni. Umngani wami naye zamkhalela kanye nabo bonke abantu ababemsiza zabakhalela.
Hey, lapho ngibonga ubaba ukubheka ngoba wathi nje yena angeke akwazi ukuqhubeka enza umsebenzi wakhe wokulapha abantu mangabe kuukuthi akalikhiphanga obala loludaba, udaba olungaka akalikhulumanga. Ngasinda kanjalo ke emlomeni wengwenya isingishwabadelile. Yo, kwangathi kade ngiboshwe 100 years sengithola i-fresh air ngaphandle zingasekho igebengu ezingidolozele ezingibukile ngamehlo ayintshozi. Family, ngizothanda ukuthi nginigqugquzele ukuthi nihambe niyobuka isitori sethu ekuthiwa Catching Feelings, because that's a beautiful story. Isitori sisibhale sinesikhathi lesiyana, sine-animation, full animation, 1 hour 30 minutes. So if awakasibuki angazi ulindeni uyifollower laseBuzz, because lonke ifollower laseBuzz kumele lisicule le story, lisicule by heart. So family, ngiyanithanda kakhulu, iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms.